Healing Hour with Dr. Kehlelezi Ngizwe Mchunu on Vuma FM. Umbona ngani ukuthi lo sengingakhala umzi intshebe yakhe wayigunda yatsheka kamnandi Timzo lifestyle Timzo lifestyle hambi ngethwa ngihamba nomfoka amacengwane ngizwe mfoka Mchunu mfowethu babingelela abantu balalele Ngibingelele kuphela kufanele khona ke Vuma 103 ngamakhasimos sasingenele lapha la madoda hamba lehlala somdlalo nondela mzimba uDr Kehlelezi shojalo sithi the healing hour Vuma 103 kanti ngaleke ngempela ke kwe frequency modulation uzosithola lapha ke ku www.vuma103.co.za usithola lapha ku audio streaming lapha ke ngisho phesha kwesilonje kuphina kuphi lana zikhona ngempela ukuthi ayikhona ngalesikhathi usawuphile sesikhona ke shojalo sithi ayikhona asidlane ngane madoda wasibona sibahle kanjani bona mfowethu ngiyathanda lapho mawuthi asidlane ingane hayi nganga abafani sifuna bani sifuna abantu abadala Thank you mfowethu shaka njalo ngizwe uthi ayinganga abafani sifuna abantu abadala uyabona ke njengamanje masekutshena kusuke sekushube ngempela sikele ukubikelela ema hostel bafowethu sithi heshe insizwa eclipo laphana wonke ama hostela ayivuka insizwa ithatha ukuthatha ziyothatha ayivuka iziyodlitela ziyogquma suka 0659337972 just say hello send the voice note to Sabona Mkhulu. Hope you had a great night. Indeed I had a great night. Nazi insizwa ikawulana ayabakabulana benzani hayibo bakabula isiginqe la bantu amshayela isiginqe mfowethu lapha insizwa lena lena phela iyacela uRihan ukuthi phela ayemenzele ingoma phesha kwelwandle wagcina emcele noma baya baya wasikhuluma isigisi international artist ma wasikhuluma isigisi noRihan wayena ngasazi uRihan isigisi uRihan ngesipatane isigisi mawukhumbula lapha ke uRihan ke khiphe album yakhe iqala lo ingoma ke lo Jay-Z ethi ama umbrella ama umbrella la wayena ngasazi ngosigisi lapho ngo2004 yayithini ngizwe leyo ngoma yabo yayithini umbrella Kodwa ama umbrella you are my umbrella Hayi lapho wena uthi angathi imbongolo wena asazi kwasazi hayi ayini ithi you are my umbrella we mame musu ukuthi awuthi ngidlale yona le ngoma na my umbrella Right, ingoma mnandi kakhulu that was Rihanna, my umbrella, not njengomunye umuntu kade sinika imbongolo yona breakup song. Yes, that was Rihanna. Yona song, this is a song that break him to the industry in the whole world. Kanti is it a him or her? Rihanna intombazana wayo. Uthi thola no Jay-Z lana. Not him, her. That is her. Wakanda Zulu English as a number 3 artist Zulu English nini wena ukhuluma isiZulu kahle izolo usikhuluma fluent namhlanje usiyasibhedla ngithi ke mina ungunombolo 3 emhlabeni jikelele ayi we busy shem ukubala ama artists wona number bani ko president
mina ngibuza wena hayi ha mara bamgulela lo yami basebefuna ukuthi serious ukuthi uyiphelo shisa ejendayo ke bamnika lesuthu ha bamnika lesuthu ukuze kubonakala ukuthi hayi cha ngoba kodwa impela silakelona impara bamfake eshaweni. All right, 065-933-717 isikhathi sami njengamanje sithi 17 minutes past 4 o'clock ekseni. Good morning South Africa, this is Vuma 103 kanti ungasibamba lapha uthi www.vumafm.co.za. Bona abantu abapha outside KZN hlelo lomnandi kakhulu esibanalo. The name of the show, it's the Healing Hour with the Dr. K Nongizo Mvukamchunu. Kanti ke njalo ngo Thursday nangolesihlanu usuke khona ke laphana usibutubutu ehamba nomemelo mamelo. But anyway, we are enjoying. Sicela send a voice note njengamanje usiyale ukuthi I'm always ngihlala ngikoke kahle representative. Lalela, you are out of the world. Mawuthi lalela ngathi uzoprofeta. Uthi lalela. Ya bathi lalela basuke basacinga nje ukuqamba. Ushuthi ngisacinga mina. Ushuthi ngisacinga mina. Umdala wena lokhu. Phela yibe ngijala ukuthi kulalela. Wathuka manje. Wamisa amandlebe njengempongolo yini? Bona namhlanje ungifanele nempongolo kithi. Hawu ngikufanele nempongolo. Nya impethu ngikhuluma iqiniso phela nama ngithi ngikhuluma kwimele zami nje. Uyosindela khona ukuthi ake siye nemthandazweni babizwi lakho lenamandla babizwi lakho liyaphila kusenenhle kangaka siyakhuleka Nkosi naba abantwana bakho ngamunye phakathi endlini zokusakaza nabalalele manje nabasibuka ku Facebook babusise ngamunye bazophuma abanye baya emsebenzini abanye bayavula abanye bavulile izolo abanye bahambisa abantwana esikolweni uNkulunkulu aphakade ibanabo nabantwana Nkosi bagade ezikolweni ngegama lika Jesu bavikele emoyeni emibi uNkulunkulu egameni lomusa siyakhuleka Nkosi konke siyokukhuluma uNkulunkulu aphakade kwenza abantwana bakho kubakhe Nkosi egameni laphakade siyakhuleka Jehova amen. Asivele siqale siye lapha kuma voice note sizwe ukuthi abantu bathini kuma voice note wabo bathini baxoxa bathini ngoba basendile bayacela asizwe bathini. Ashukulu mampinke Newcastle Santana simthanda ngothando luka love ngavuse ekhaya emadadeni ku mountain ko season ko dandi ko dan house itabavuka abantu sengenile umkhulu ashu sawona mkhulu isangibingelele Izomkhulu indawo ngadlala amaviyana ngivusa bonke odriver bamehlo umlungu onjabulo ngisisi nawe lalela ngivusa oli la avethanda ukulala umkhulu cela nje ungiphe nje umkhuleko ngiyabonga uma oli Sawubona mkhulu Nongizwe sengivukile ngaleli uhlelo lwenu luyangivusisa ngendlela emangalisayo. Ngiyanethanda ngothando lukalavo umamthethwa esikhaweni. Amen. Nathi siyakuthanda mama. Nathi siyakuthanda ngothando lukalavo. Ekseni enhle kangaka siloko sishilo nathi sithi nathi sikuthanda ngothando lukalavo siswami lapho khona uNkulunkulu azabe nawe. uNkulunkulu akugcine. Ekseni lithi iBhayibheli uqala kokumesaba uNkulunkulu uqala kokuhlakanipha kokumesaba ubaba uNkulunkulu.
lifestyle. That was Umbuzeni kuthiwa usuka phezulu ezweni lasemelika asazi ngafika umkhomazi ngonkulu wami baduka wazofika eAmerica bathi wazofika eAmerica indoda eshaya isiginci ngendlela esimangaliso esihle kakhulu siyabonga ndoda amadoda ya wena ndoda isiginci nje angalandela noma uqale unini isiginci mfowethu Githi noma ngababiza bonke kunendaba imlosi baba kumsemdudu sesamanda sabuxusa amacala uJojo mantetazo ngobuqolo isiginci ngasiqala kushaya ngisafunda isikole eMkhomazi ngina 10 years ngahamba amazwe ngahlala eIndia New Delhi ngaphinde ngaya naseko Turkey China ngihambile nje amazwe nje amaningi ngahlala ngahamba ngasebenza noNothembi Mkhwebane kuyimina nogcoka melishi mina ushaya lesiginci sona lesikhala khona naye ukhuzane mina lesiginci sikhala khona ngoba ngisebenza nama artist amaningi Kalawa Trompisi ngikhona lapho nomcebo Zikode nekuthiwa Jerusalem ngikhona lapho Makhas Mr Brown ngikhona lapho shothi ngisho ukuthi ngisebenze kahle ngizelo futhi namanje bangihlonipha nje kakhulu you humble president akazizo interview okay mfowethu siyabonga kakhulu siyathemba ukuthi ngelinye lamalanga siyokubona lifestyle uperform live ngajabula kakhulu nami ngiyabonga nje kakhulu ngibonge kumchunu ngoba sike sasebenza ingoma ethi Shine Bright Like a Diamond siyenze naye kade saqala nje ukusebenza naye nami ngiyajabula nje ukuthi ngibonga evuma lengoma Shine Bright Like a Diamond nawe ukhona layisebenza layisebenza nawe uyasasicula naye ungezi no Rehan iyona leyo ngoma ethi Shine Bright Like a Diamond i-album ethi indoda ebuyentabeni sasebenza naye kakhulu sasebenza namanje futhi sasebenza okahle ngizwe uNkulunkulu wami ikhona original engiyazisha yabo yawo yona sidlala imoto ebizayo leyo ngoma leyo yazi sithole remix 2012 alright but wasiye ku-topic yanamhlanje i-topic yanamhlanje inzima kakhulu kodwa ayisho ngikhathele ubona ngani ukuthi cha sengakhala umzi mbona ngebala mbona ngezenzo mbona ngezinyo mbona ngokushanela mbona ngokuzala umbona ngani ukuthi lo sengakhala umzi yini efikile iqhu ishawusilingi ayi yakuzwa mfo kamthono thumpo kamthono namhlanje lapha kuvuma 103 topic yanamhlanje noma isihloko sanamhlanje yini lena ezikwenza ukuthi uthi cha impela lo ngiyangena nami emshadweni makuyinsizwa intshebe yakhe wayigunda yatsheka kamnandi noma ismile sakhe sizowumisa yini umuzi noma ama muscles wakhe ufika sini nama muscles wakhe azovusa yini umuzi noma igwegwe lakhe ngoba phela abantu besifazana banokuchameka bachama ezinye izinto ngichama ukuthi une tattoo sorry by the way Monde uzothi ngisho yena uzothi ngichama ama tattoo wakhe noma igwegwe noma cha ekamereni kha uyawushaya umsebenzi uyawushaka lona iqhude ngaphela kunamaqhude ekamereni abathi mabethi bathinta nje baqonde maybe uchama yikho bayasho izinto ezamentshisi anoshayo nje azo yanyanyisa banu yasha nje uyabona uthi labantu halipheli 30 seconds uliphethe sela phasi awu uthuza abantu uyaxolisa sorry manje awushona phinda la itholu ubona asha nje awu bakhona abantu 36 degrees mos sishwa yini imango wena kathi bekufanele nakho sikubanike manje ezakuma yes ubona uyifana la muliphethe ucona yeah uyimukazi ukuthini ngize uthi file lakho njani
Alright ke umbona kanjani ukuthi lo muntu ngaya naye emshadweni singayongena impela sengikulungela ukuthi ngawungena naye umbona ngezenzo zakhe ubheka izenzo zakhe noma ubheka i-dress code yakhe indlela agqoka ngayo noma isimilo indlela ahlonipha ngayo noma impatho yakhe indlela akuphathe ngayo noma makusisi ubona ngani uchazwe yini kulosisi yini ekuchazile le topic ivulelekile ke kubantu besilisa nabantu besifazane kungenzeka ukuthi ukhona ozofunda namhlanje naye bese yathola lawo ma-marks asho ukuthi cha nami ngoba abantu bekhuluma kanje nami wami ke ngiyothatha lokho nalokho manje uhlanganisa 1 no2 cha nami ngiyongena naye ake sizwe ukuthi wena yini lena ombona ngayo 0659337172 0659337172 ngicela ukhulume nami njengamanje awuphawule nawe lapho uvo lakho ngiyalidinga ngifuna ukuzwa ukuthi wena yini lena ombona ngayo kakhulu oshuthi cha lo ukulungele impela ukuthi angawungena nami emshadweni noma ngaye ekhaya ngiyamvumela ubona ngani ukuze nezinsizwa zinyusa amasokisi nabantu besifazane nabo bageze ngoba ukhona omnye ogcina umshado ngokuthi ayicha uyageza lo sisi ya impela ayimuhle uyageza wakhe izithomboxo ngalezana ngempela uthiwa ithomboxo ithomboxa inuku lona neta ngazala kuhlala kusaza nje ayiphini ifale imanzi ubisi lwengalelwa ngakudanga bakhona bachamela amanabukeni lapha ushintsha uyabona ukuthi lo muntu useyiyekile suke segive upile ne step sakhe segive upile hey into ehlala ithethisa neyinkukhu alright 0659337172 ngicela i-comment yakho njengamanje yes dokotela danki captain danki wevuma FM danki we-healing hour ngibingelele nomfowangizwi lezithulule job danki dokotela ubona nje ngenhlonipho nokwazisa nje abazali bakho wena umuntu wesilisa nokuhlonipha wena isimilo nje dokotela nendlela yokuziphatha nje nawo wonke ama-qualities osukuwabona ukuthi asuka ekhona dokotela danki lezi vosa usuke sewuphi lo ma-qualities Waphela divorce kothi igcwele kuthina. Amen studio Dr. Kihlelezi no Ngizwe president no producer awungibulisi nawo nakulondoda umbuzeni cula kamnandi. Mnandi ngene kwi-topic namhlanje. Umuntu ongakhanayo umze uyambona umuntu xa unaye ku-relationship before umthatha uyayimoba okay lo muntu unengqondo ubunzima ohlangabezana nako uyakwazi ukumela akathi xa ebona uba kunengxaki ohlangabezana naso abaleka ngepha ecaleni uyakwazi ukumelana nobunzima nawe onaka ancedisane nawe so ngumfazi lo umuntu ongajonganga mali yakho Sanibonani uyivuma FM ngezwe nawe mkhulu Kwehlelezi cha mina ngiye ngimbona ukuthi masiphumele siyodla makuthi siyodibana enku emamole umbona ukuthi angakhithizi kakhulu bengathi uyalamba noma uyalaya noma makuthi uvakashele mina hawu nami nje ngibona nje ngiphathele okuncane afika bheka lapha endlini ukuthi hayi kushoda nalapha phela indoda mayehlala kodwa yena oshesha abona ukuthi hayi lapha nalapha kuyashoda ebese efika nakho nje kungazelele lutho nangoke ngiyabona ke lapha la ayisengaqala ngicongobezele inkomo ke ngizesiza kubo ke lapha kodwa hayi nje umgundatshana zolokudla mina nje igundwane liyadla liyaphephetha nje hey shit man hey akungacingwa tuta ngelisi. Alright 0861010 let's just go straight kuma calls 0861010 ngicela ukukhuluma nawe ungitshela ukuthi wena kanjani uzokhumbula ke ukuthi ngo Friday nango Saturday sobe sine special kuma chemist ka Kehlelezi 50% sithi uJanuary sithi mawuvele ekhaya buyo geze balekile ke ukuthi ugeze kubalekile ukuthi ukhiphe ichitho zonke izinto ezimbi obuye nazo emakhaya ngenze kubuvakasheliwe umuntu onamathunzi amabi hamba ekhemisi kunabantu abaphila ngensipho ka Kehlelezi abathi Kehlelezi phelile uJanuary sinamali that is why ngenze ispecial umunye uphila ngoSlay Queen kodwa Kehlelezi kuyabiza uJanuary ngenze ke 50% special wenze show ukuthi nawe ungomunye walabo bazofinyelela ekhemisi ngo Friday nango Saturday. Ya kuma calls manje. Vuma sawubona.
Vuma sabona? Yebo sanibona mkhulu, sanibona dokotela. Amen bhuti kunjani? Cool. Danke bhuti, nakho ke awuphawuleke khehle. Dokotela umuntu wesifazane ubona ukuthi lo ngawakha namuzi. Isimilo nje nenhlonipho sibalekile dokotela kakhulu. Umuntu othi unayo la udla khona akubuza ukuthi Umnumzana ungenile ngapha kuma voice note so ngapha futhi manje. Ushuthi sisakaza nawe baba. Wrong baba. Ntombi emkhulu. Akuhlalo. Hayi usakaza nayo right. Khetha lami. Ngisakaza nawe la. Danke ngiyakubona khetha la. Danke captain, uthe ubani ucaptain? Lazy to do the job. Lazy to do the job and showcase you lazy ngoba uvuka ekseni impela. Lazy to do the job. Yeah. Danke mfowethu siyabonga sizwile mfowethu uthe isimilo nenhlonipho nerespect mfowethu. Siyabonga khetha lami yezwa. Danke dokotela. Uze nje ukuthi umama esakwazi ekhaya uyitholile yini impuphu. Awu ngiyakuzwa mfowethu siyakuthanda uyezwa khetha. Ngibonga kakhulu captain. Hallelujah. Ngiyabonga president danke. Danke mfowethu. Ayabonga isibhaxo. 086 10 300 086 10 300 086 10 300 Vuma sabona. Ngibekile email. Yebo mkhulu njani? Siyaphila kunjani? Siyaphila ngikhulumelana nonkaniso molo nawe lapho. Ninjani mfowethu? Ngiyaphila. Ngithi mina lalo umuntu osifazana hayi ngento. Yabona angeke ngize ngisho ukuthi mhlawumbe isimo noma yini. Mbuzi. Yebo ndoda madoda. Ngizwe. Ithweni nayo makoti. Ithweni nayo makoti. Unayo makoti uzumbambe lapha. Yebo ngiyabonga mfowethu ndoda madoda lobola yini wena? Ngikulobola ngisasenhlelweni okwamanje ukuthi nje ngisaqala kushayeka nje umntwana uke wathi kungisi impela nje. Mana ukushaya nje ngalo uvuvele ngasuthi istart. Umjolo ushaye kanjani awubeka ubafu. Oh, we ngawa ke manje. Ulaphekile. Lapha. Cha sesikubekile emkhulu ke lo yini ngawo. Sedlisiwe ke lo baba. Nawe ade ushayela udlisiwe. Isengami ke manje. Hayibo. Isengami ke manje. 086 10 300 086 10 300 086 10 300 This is Mono 103 isikhathi sami it's 12 minutes before 5 o'clock ekseni kulesithathu kumhla ka 12 January 2022 Vuma sabona. Ngiyaphila baba kunjani? Hayi, ngibingelele kuwe mkhulu nawe ngizwe lapha ngikhuluma noMusa wasemnambisi. Musa. Hlala phezulu kodaba bhuti. Cha ngokubona kwami mkhulu ngizwe. Ukuze thatha umuntu osifazana umuntu asekhaya. Ngicabanga ukuthi awubalekile. Maye kwazi naye ukubona izinto nawo ukuthi khona. Kakhulukazi abantu besilisa abawithike lapho kwi-budget. Maye kwazi ukuzokuvusa kwi-budget. Nikwazi ukubonisana kahle nezinto noma kuthiwa mhlambe nenkinga nikwazi ukuyixazulula ngendlela eyiyo ehlelekile. Nalokusiphathayo nje okubalulekile. Ukuhlonipha nokusebenzelana-ke empilweni. Mawuthi ku-budget, let's say uyasebenza no-2 niyasebenza. Usho ukuthi akayeke yakhe i-budget azobudgetela wena. Ya, ngiyakithina disaster kakhulu kwi-budget. Ibona beko wabona abantu umna mangenze research abantu abaningi abane-stress futhi abashayekile abantu besifazane bengena ezikweletini. Sho ukuthi abantu besilisa nabo baseyikweletini kakhulu. Abantu abaseyikweletini kakhulu abantu besifazane. Nikakhulukazi ngithi asikwazi kahle ukubamba asibashela imali ngokuphatha imali.
mayizokwazi ukuhlela kahle izinto ikhaya lizokwazi ukuthi siyabonga ndoda amadoda Musa bhuti Musa siyabonga Khehle yezwa sikhonzile siyathanda yezwa bhuti Nkosi yami akasajwayela ukutshela ukuthi uyathandwa 086110 sikwivuma 103 12 January 2022 Happy New Year sisekhona sinemalanga awu12 singenile onyakeni omusha sisabheke khona impela sisele cishe na 352 days ukuthi siuvale unyaka wethu asazi ke no it's 342 days ukuthi siuvale unyaka wethu ithinto yami ibambe saqala ungalingi uluze ibudget yakho ukhuluma ngebudget ubhuti ukhuluma kahle ngoba siyacela nongizwe bamenzele ibudget ngoba hayi impela sesikhathele kulo esikhunjuzwa each and every 5 minutes ukuthi uyi president but without a budget am I lying is baba umbona ngani umuntu ukuthi uzowakha naye umuntu okay yes now uyayihleka now inhliziyo ibhlungu ukuthi uyathi siyathi uhlangane nabo labo abangangifaki ibudget yeah khuluma okay ngicela senzeni kanje manje insizwa ngicela zingafoni bengicela ukukhuluma nabantu besifazana ukuthi uyibona kanjani le ndoda le ngakha na umuzi ngoba ngisayibuza ukuthi ungizwe yena ngoba enabafazi abawu3 or 4 mana usengena ngamanje ungizwe nawe uhlangane nabo la abathi uhlanye uhlangane nabo la abathini abathi uhlanya lo basho kuba kimi hayi kwesinsikhathi nami ngizwe nginokubona ukuthi khona uyaphila mkhulu uyima kudinge ukuthi okuye perfume nje nempahla ezinhle uyaphila Boma sawubona Boma sawubona Abeli mkhulu uyaphila futhi Ngiyaphila futhi angekho njani Bengifuna nje ukubingelela sifuna abantu besifazane manje uphile nje Khehle siyabonga uNkulunkulu akubusise siyabonga boy iklama zibusiso mina ngijanuary ngasithe ubusiso cela abantu besifazane phuma nomadoda sicela abantu besifazane manje 0861010 mawumuntu wesilisa ungafoni shothi ke mawumuntu wesilisa ufona shothi utha kahle mawuzofona manje asibafuni futhi nalabo uthayini uyihamba mngani wami nginandaba vuma sawubona hello ngibizana futhi bese kubingelela sicela abantu besifazane manje 0861010 sifuna ukuzwa phela abantu besifazane sifuna ukufunda nathi ukuthi kahle mawumuntu wesifazane ubheke ama qualities anjani angithi ngizwe Tomunye umbona ngokuba kwandile emphisalo ukuthi umuntu ungakhala umusi umhlola phuma kumfana kaMamkhizi uthi umbona ngokuba kwandile emphisalo ukuthi cha lo ngakhala naye umusi unjani udansa umfana kaMamkhizi unaliphi talent lo mfana unomfazi lamuntu umuntu bathi uzwakha lo muntu into uyibona ngokuba it's not all about umfana kaMamkhize la asiphume kuandile vuma sawubona Sanibona njani nazo ke siyaphila kunjani sandla sami Ngiyaphila ukhuluma nophilile wakamsimanga ngasemnambithi Mamsimanga emnambithi yebo hlala phezulu yodaba sisi mkhulu yazi umuntu wesilisa ubona ukuthi lo ngingakha naye umuzi abake bathembeke mina ngidinga umuntu othembekile ima ngubuza imibuzo mawuthi othembekile usho kanjani angaqonywa angeke ngisho ukuthi akamusa ukukonywa kodwa noma ekonywa akangifihlele ngingazili wena pho mawuhamba uyofuna ingulube ehlathini uthe uyitshela ukuthi uzoficana ngeke ufice ingulube awungeke uyisearch ifone yakhe cha mkhulu ukuthi ngani ngoba angeke sisakwazi imake ikhona indoda yakho wedwa emhlabeni asikhuluma iqiniso lapho ikhona indoda yakho wedwa othi le yami ngedwa ayiqonda manje uchaza ukuthini mawuthi akathembeke umuntu ukuthi uma ethe imake sisake ngibuza omunye umbuzo unaso isikhwele ngizazi ngingenazo ngiyakuzwa mina asiphinde futhi umbuzo ngokubuza okugcina sizosebenzisa uyebo noma cha unaso yini isikhwele yebo nginaso
Ayi yashintsha manje lento. Kuyasho ukuthi kusile ekseni eMnambithi. Sekuyakhanya ngapha eMnambithi noma kusesemnyama. Sokuqala ukukhanya. Yabona ke kuyakhanya manje asiye empendulweni yami ke manje. Unaso yini isikhwele mamsimanga? Yebo nginaso. Nazo ngiyakubona Nkosi yami. Ehlisa umoya sesiphuza amanzi abandayo efrijini yezwa sithando sami. Thanda ismile sakho ube nosuku oluhle yezwa. Ngiphile nje ngimthanda kakhulu engizwe. Ngiyabonga ngiyakuthanda. So. Yeah, yamantombazane esemNambithi abhizi. Abhizi. Usephi uyibhizi mase ngayini. Okay. 086 10 300 086 10 300 Vuma sawubona. Vuma sawubona. Yebo mkhulu ngiyaphila. Mayisithandwa ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila khona noma ngithungene eMnambithi. Hey, ngishilo ngathi amantombazane aseMnambithi abhizi. Yebo Ntombi. Umuntu wesilisa okanye ake ngikhuluma ngalo. Angizwa. Yebo hleka mnandi. Cha president imali ngilale ngichazele. Mthetho uzokuphatha nalowo muntu olele naye lapho. Hayi mina ngilele nomntwana la bakithi. Oh. Yes. Mina lo ongathi mina ngithanda indlela intobeko anayo. Izodwa angikhumbuli ngalelo dila ngasiphamisela. Imake sis. Imake. Uyalazi idliso. Cha mkhulu. Uthi umbuzo wami sisilalela, unguzwe kahle umbuzo wami. Uyalazi idliso. Yebo ngiyalazi. Musu ukuthi kodwa yini usesho justify? Angithi manje siyaxoxa la mina nawe. Ngithanda uyozela nje. Yebo mkhulu ngalalela. Uthi ungizwe uthandile umuntu wakho uthi uyozela. Ulala ngobani isikhathi umuntu wakho? Ngikhula kodwa. Lalela umbuzo uthi siswamlalela ungajahi inkinga uyajaha. Ulala ngobani isikhathi umuntu wakho? Ngiyadlala bengane ukuthi ngiyanyunda. Uyanyunda qinisile. Ngiyanyunda. Cha ngiyakwazi nami ukuzwa amanqobo ende nomsebenzi wakhe uyawazi. Phela mawuyindoda kubalekile ukuthi ubalance amacala onke. Hey, yamuzwa ke manje. Uyakhuphuka lo sisi manje. Impela ukuthi ubalance amacala onke ngoba noma ungaba muhle kangakanani ube muhle ngenhliziyo uphinde muhle ngaphandle kodwa mangabe magiwa ekamereni umsebenzi ngiyiwo kuyafana nokulo muza ukho. Usho ukuthi uyakhuphuka le ndoda? Kuyafana nje mkhulu. Fanele kubalance. So personal. So ufuna more details mkhulu ukuganga. Wonakala sibhekile. Nkosi. Hayi lo muntu sisu something else. Ayungizwa ayi akekho serious. Bengisafuna ukuzwa ama qualities lo sisu useza nawo. Useze wathatha okunye futhi. Na usumbula ingubo. Ukwanele ukuthi makuthiwa ikamelo leli. Uzofuna ungena phakathi. Hayi mkhulu. Ukuthi umkhulu ungena phakathi akusiko lo kodwa nami ngifuna ukufunda ngithi sisi ngifunde. Ngithi nathi siyaxoxa ngabesili. Impela ledliso lakho la kusebenzela ngani yakwethu nami ngifunde ukuthi ledliso mase ngidlisiwe ngenze njani. Ijo. Uthi mesa. Kamkhulu bungakani bengakaye kemezi uyoyicela mina ledliso bunga. Hayi lo umuntu wayakuyena. Lokho ngisho mina ukuthi isizathu wakha ifamasi eMnambithi uyobhida ifamasi on happy half. Hey. Bye sisi yasa. Uslay kwini ngifuna ukusho kanjalo uthi hey lento iphuzayo. Okay bafowethu asiyendana mfowethu sesivala. Ake siqale la kumuntu wesilisa. Ngithandile ipoint lo sisi uthi noma ungaba nemali engakanani but ke mawushaya udaka ekamereni elawini cha umuntu esifazana akayithandi le nto ngoba kukhona abanye abantu besifazana abahleli kodwa usahlaliswe ukuthi umuntu wesilisa wami mayengibamba ungibamba ngizwe ukuthi cha wangibamba. Funa indoda ethi mayibamba umuntu esifazana azi ukuthi cha angene eJerusalem eyizwa le nto. Angene impela ngalokho. Ima ba complain abantu bathi ungizwe umkhulu maPaul umngene emlonyeni. Njalo wena ucommentate ama comment phela wena ufundi mawusuka la uqhubeka ngokunye uhambile ima ngiPaul.
and then siphinde futhi sigijime sibheke la emntwini sisaka umuntu wesilisa njalo ubalekile mfowethu umuntu wesilisa njalo othobekayo owehlayo onenhlonipho omazisayo umunye umuntu noma esephutheni fetal realize iphutha lakhe uthi cha ngibe sephutheni kuthiwa indoda ayivumi ngomlomo ixolise umuntu oxolisa mfowethu uyilaba abantekenteke ngathi basebenzisela amagama otha yibo ke abaxolisayo umuntu wesilisa mina ngazi ukuthi akaxolisa lalela akaxolisa umuntu wesilisa kodwa ukhombisa ngama action ukhombisa ngama action ukuthi cha bengisephutheni ngiyadlula kuleyo nto siphinde futhi sibheke umuntu wesilisa ubalekile ozazisa ingane zakhe umndeni wakhe ngoba umuntu oqala ufana nomhloniphi umzali wakho ngase sonke isikhathi umhloniphi umzali wakho ukubazisa abantu basekhaya ungaphakami impakamo yehle wazi ukuthi mina before ngigqoka into ezibizayo noma before ngidle abantwana bambadleni amakhosikazi wamadleni noma izinto zami za kanjani umuntu wesifazane ama qualities afuneka umuntu wesifazane 1 phuma otshwaleni umuntu wesifazane ngeke indoda ithi mayiphuza utshwala nawe uyaphuza no uthusa niyaphuza manje akusabonakala ukuthi umuntu wesilisa umuntu wesifazane number 2 ngeke nibe ofandama endlini no2 indoda iyaphakama nawe uyaphakama uthi phela mina ngayelusa welusa inkomo zikamkhulu wakho but la akuseyazikho inkomo zikamkhulu wakho afuneka umuntu wesifazane othi mina siyishintshele ezandleni njalo ngaso sonke isikhathi maniphakama umuntu wesifazane udalelwe ukuthi asubmit kumuntu wesilisa so ngaso sonke isikhathi yehla nje ube uzakewu ube phansi ube inebeton ukuze kukhombise ukuthi cha lo muntu uphuma ekhaya elinemfundiso umuntu wesifazane ama qualities omuntu wesifazane nangendlela yokugqoka kukhona umuntu wesifazane ethi mayigqoka umzimba uyithempeli lika baba uNkulunkulu la okufanele njalo mayigqokile sibone ukuthi cha lo muntu lo equality yokuthi umakoti uzubona cha ungathi ulotsholiwe kanti cha kalotsholiwe kodwa nje ukhombisa otherwise sizoqhubeka ngale topic yethu amakhemisi azobe evuliwe Friday and Saturday Sunday isonto likhona asihlanganene emakhemisi ngizovakasha emakhemisi wenze sure ukuthi ekseni ba number 1 2 noma 3 uyothola ichain yamahala siyakuthanda ngothando lika love qhubeka njalo usibuke ku YouTube yethu siyaxolisa ukuthi i content yayizola sifaka ku YouTube but na kanjani namhlanje kuyothi kushawa 12 o'clock noma 11 emini ekseni iyobe singenile siyanithanda bafowethu ama number wethu nizowathola la ku YouTube akhona mawenze ukuthi ufuna ukuhlola usegoli eSoweto ngizobe ngikhona eSoweto ngolesine noma ngithi kusasa ngizobe ngikhona enambeni nje ongayifonela ethi 066 00 266 33 066 00 266 33 siyabonga kakhulu.